Asibingelele bazalwane egameni lika Jesu. Ntambama asibingelele uNkulunkulu esithandile emuhle egameni lika Jesu. Sabingela kakhulu. Asixole ngama glitches esibenawo, but siyamkhola kakhulu uNkulunkulu, siyambonga ukuthi uhleze esithanda njalo esinakekela ngezikhathi zonke. We believe ukuthi next week sizokwenza much better egameni lika Jesu. Angifuni ukuchitha isikhathi eside kakhulu, ngiyacela ukuthandaza baba egameni lika Jesu. uNkulunkulu onamandla ayisewe Nkosi wethu uJesu. Siyabonga baba umusa wakho ngaka nothando lwakho. Siyakubonga uNkulunkulu onamandla, uhlezi usinakekela, uhlezi usithanda ngezikhathi zonke. Nakulesi sikhathi baba sisangena ezweni lakho, vula Nkosi inhliziyo yethu, vula ingqondo yethu, silalele baba, sizwe izwi lakho ngokukholwa ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Amen. Asibonge bazalwane once again egameni lika Jesu ukuphinde sihlangane la namhlanje. Njengoba ngike ngasho ukuthi nisazoke nibone nabanye abafundisi egameni lika Jesu. But into emnandi kakhulu ukuthi uNkulunkulu uhleze emuhle ngezikhathi zonke futhi uyasithanda. Namhlanje ngiyafisa sikhulume nani kafushane ngento engicabanga ukuthi ibalulekile kakhulu kithina njengebandla Fellowship Center International, kanjalo futhi nasembusweni nje kaNkulunkulu, ukuthi uJesu uNkulunkulu kodwa kwaphoqa ukuthi akeze emhlabeni afike ahlanganyele nabantu, ahlangane nabantu abathize, abafundi bakhe, because uma ukholwa noma usindisiwe akufunakala ukuthi uphile kwi-isolation. Kufanele ube umuntu ohlanganyelayo nabazalwane, kufanele ube umuntu ozwanayo nabazalwane. Ayikho into ebaluleke njengaleyo. Hlanganyela nabazalwane, zwana futhi nabazalwane, zwana nabantu, because uma uzophila ungawedwana impilo yakho yokukholwa uzoba nenkinga kuyona. Ngiyacela nje kafushane singene ezweni lenkosi egameni lika Jesu. Incwadi Izenzo chapter 2, ngicela ukufunda verse 42. Izenzo chapter 2 verse lika 42 lithi, baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemikhulekweni. Ibandla lokuqala leli emva ukuthi uJesu ehambile, lithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, mase lithi nasekuhlanganeni. Uma ibandla lokuqala ekuyilona bandla kufanele sibukele kulona, lithi iBhayibheli baqinisela esifundisweni sabapostoli, kusinikeza into ethi nathi simele ukuqinisela esifundisweni sabapostoli. Lithi iBhayibheli nasekuhlanganeni. Ngiyakholwa ukuthi labazalwane babazi kahle kamhlophe ukuthi ukuze into yabo yokukholwa iqhubeke kahle, icace kahle, kubalulekile bahlanganele nabanye abazalwane. So njengoba umzalwane umntwana kaNkulunkulu umele ukuhlanganyela nabanye abazalwane. Ingakho enye izinto ezibalulekile kakhulu ukuthi mase ukholwa, mase usindisiwe, ungakujabuleli ukuhlala ekhaya abazalwane behlangene. Ungakujabuleli ukuthi wena ukhonza iSunday ona noma ungaluphi usuku la abazalwane abahlanganyele khona wena ungekho, because enye yezinto ezibalulekile kakhulu ezokusiza ekukholeni kwakho ukuhlanganyela nabazalwane, yiba ingxenye yokukhonza. Uma kuyiSunday, njengoba namhlanje nakuLwesithathu, langazelela uphokophelele ukuhlanganyela nabazalwane ngoSunday. Uma kufika uMgqibelo, phokophelele langazelela ukuthi ekuseni makusa uhambe yakokhonza uyohlanganyela nabanye abazalwane, because leli bandla leli lithi iBhayibheli nasekuhlanganeni. Ngamanye amazwi babehlangana, babeqinisele esifundisweni sabapostoli futhi beqinisele nasekuhlanganyeni, because akukona kuphela ukuqinisela esifundisweni ekukhunywa ngako la,
babeqinisela nasekuhlanganyeni. Ngamanye amazwi enye yezinto ezibalekile ukuthi siqinisele kuzo sekuhlanganyeni. Hlanganela nabazalwane. Akuthi makufika usuku lwangesonto lokukhonza noma ngabe kuyiphi branch kodwa hlanganyela nabazalwane. Yiba umzalwane ohlanganyelayo. Uyazi ukuthi uma uzolova usuku olodwa nje ukuhlanganyela nabazalwane lahlekelwe kakhulu. Iqiniso limsulu ukuthi namhlanje ngihlangene nawe noma ngikhuluma nawe la engikhuluma khona ngi-live streamer nawe but akufani nokuthi ngikhuluma kanje nokuthi ngihlanganyele nawe live. Ngiyazi ukuthi emva kwesikhashana esithize soqhubeka senza ama-Bible classes wethu in person ngoba ngempela kubalekile ukuthi uhlanganyele. Well, uNkulunkulu usenzele ukuthi sibonane kanje nawe ngama Wednesdays but ama Sundays ethu still sisahlangana. So hlanganyela nabazalwane. Even if kuthiwa inkonzo yabantu abasha njengoba mhla 16 kunenkonzo ye-youth, hamba umuntu omusha uyohlanganyela nabanye abazalwane, hlanganyela nabanye abantu abasha. Because ekukholweni kwakho kulula uma uhlanganyela nabanye abantu. Kusiza wena, kahle kahle kuhlanganyela kusiza wena. Well, iqiniso limsulu ukuthi ebandleni lakithi uma kukhonzwa abantu siyababala. We make sure ukuthi wonke umuntu okhona endlini uyabalwa. Zonke insuku hlezi besinikeza ama stats ukuthi abantu ekade sinabo sihlangene nabo bekhonza bebebangaka ngesibalo sakhona. But asikwenzeli nje ukuthi sibheke ama numbers ethu sijabulela ukuthi abantu baningi endligcwele. Okubalekile kakhulu ukubona ukuthi bona abazalwane la besikhonza nabo bayahlanganyela yini. Because uma kule Sunday inamba izobangaka ngeSunday elandela idrop kusinikeza indaba yokuthi abantu abasenalo ugqozi lokuhlanganyela. So kubalekile ngaso sonke isikhathi wonke umuntu abe senkonzweni uhlanganyele nabazalwane, uqinisele kuhlanganyele noma isimo singavumi kodwa qinisela abazalwane. And ngiyalithanda izwi kaNkulunkulu lapha kuma Hebrews chapter 10 uverse 25 wakhona uthi singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku selisondele. Maningakuyeki ukuhlangana. So iBhayibheli bazalwane lisiphoqela ukuthi asingakuyeki ukuhlangana. Asihlangane regularly. And ngaso sonke isikhathi uma kuthiwa kunenkonzo emenyezelwayo efuna uhlobo olunjengolwakho iyakhona mzalwane. Iyakhona mntakababa uyohlanganyela nabazalwane. Uma kuthiwa kuhlangene abesifazane hamba ekhona. Uma kuthiwa kuhlangene amadoda hamba ekhona. Uma kuthiwa kuhlangene ama-teenager hamba ekhona. Bonke abahlanganyela abafana nabo hamba ekhona ngoba ukuhlanganyela nabanye abazalwane abawuhlobo lakho kwenza ukuthi usizakale kulento esuke i-issue idiscusswa noma isifundo ngaleso sikhathi. So kubalekile ukuthi uhlanganyele mawumzalwane. Angiphathi ke makuyiSunday. Every Sunday siphoqelekile ukuthi sihlanganyele nabazalwane. If kuthiwa kukhona imicimbi ekhona lawo omenye wakhona ona yiSunday, hayi mzalwane bamba le ndaba bayaqinisela njalo esifundisweni nasekuhlanganeni. Bamba le ndaba le ukuthi ningakuyeki ukuhlangana. Lithi iBhayibheli asivuselelane. Ngamanye amazwi mawubona khona umzalwane ophelelwa amandla oshodozayo ekuhlanganeleni mkhuthaze. Okwethu ukuthi sikhuthazane ukuthi wonke umuntu akakhonze aye kokhonza ayodumisa uNkulunkulu. Because iBhayibheli libeka kucaca ukuthi konke okuphefumulayo makudumisa igama lakhe. So simele ukudumisa uNkulunkulu. Awukwazi ukukhonza uwedwa. Awukwazi ukuthi hayi mina ngiyibambe ngisekhaya. Cha bazalwane kufunakala sibambe sisekhaya, fanele sihlanganyele nabazalwane. Bona laba bebandla lakithi sihlanganyela nabo uma kukhonzwa. And then izinto ezibalekile ukuthi uma wazi ukuthi enkonzweni ngingena ngo8, khava u8 mzalwane.
zama ngayo yonke indlela ukukhava 8 le ngizohlezi ngiyikhuluma le uthi kubaleka kangakanani ukugcina isikhathi kubalekile ukuhlanganyela nabazalwane kubalekile ukugcina isikhathi kubalekile ukuzwana futhi nabazalwane ayikho into emnandi njengokuhlangana nabazalwane ayikho into emnandi njengokuhlangana amaHubo chapter 133 uverse 1 wakhona uthi bheka kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye uyayizwa leyo nto kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye ngamanye amazwi fanele sihlale ndawonye singagcini nje ngokuhlala ndawonye sibe munye ngoba kukhona into uNkulunkulu ayenzayo uma abantu bemunye lithi iBhayibheli ngesikhathi umoya ongcwele ehla encwadini yezenzo lithi iBhayibheli kuzenzo chapter 2 lithi iBhayibheli babe ndawonye behlangane ndawonye benhliziyo ngoba ngaso sonke isikhathi uma abantu behlangene ndawonye bezwana benhliziyo kukhona izinto uNkulunkulu azenzayo ingakho lithi iBhayibheli bheka kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye ngiyawuthanda uverse 2 uthi uverse 2 kufana namafutha amahle ekhanda ehlela esilevini isilevu sika Aaron lithi iBhayibheli ehlela nasemphethweni wezambatho zakhe kufana namazolo aseHemoni ehlela ezintabeni zaseSiyoni mase lithi iBhayibheli ngokuba uJehova wayaleza khona isibusiso yebo ukuphila kuze kube phakade la ehlangane khona abantu iBhayibheli liyacaca kuba mnandi bakuhlangene kuba mnandi makuhlangene abantu kuhlangene abazalwane bemunye lithi iBhayibheli uJehova wehlisa isibusiso ngoba uNkulunkulu into ayenzayo abantu behlangene bemunye khona into ayehlisayo njengoba ngeke ngenze example ngezenzo chapter 2 ukuthi uNkulunkulu wenza sure kwehla umoya ongcwele uma abantu behlangene bemunye bethandana bezwana kukhona into eyenzakalayo so lithi iBhayibheli la esifunda khona uJehova wayaleza khona isibusiso mase lithi yebo ukuphila kuze kube phakade uma kwehla isibusiso kwehla nokuphila futhi uNkulunkulu usinikeza ukuphila kuze kube phakade izinto lezo oyithola ngokuhlanganyela nabazalwane izinto lezo oyithola ngokuhlangana nabazalwane izinto lezo oyithola ngokuzwana nabazalwane because kubalekile ukuthi ube nabo ubudlelwano nabazalwane yiba nabo ubudlelwano mase usindisiwe sewukholwa eyobudlelwane ibalekile kakhulu ekukholweni uma iBhayibheli likhuluma ngombuso lithi sabo umbuso kaNkulunkulu awusoze waba sembusweni uwedwa awusoze waba sembusweni kaNkulunkulu uwedwa umbuso meke nje igama lathi kingdom umbuso automatically sekunabantu lapho sekukhulunywa ngabantu lapho abathize abanento ethize bahlanganisayo so uma lithi iBhayibheli thina singaba umbuso lisho ukuthina lisho ukuthi singabantu ekufanele bahlanganyele ndawonye sibe nobudlelwano ndawonye ubudlelwane sibuthola ngeNkosi yethu Jesu Kristu ubudlelwane obuqiniswa bakhiwe umoya ongcwele okithi sonke thina makholwa thina abazalwane so namhlanje into engifuna ukuthi ngiyigcizelele kuwena kufanele masiqede isifundo sethu sanamhlanje siqede ukwazi ukubaluleka kokuhlangana ukwazi ukubaluleka kokuhlanganyela ukwazi ukubaluleka kobudlelwano because uma sikholwa sisindiswe sabazalwane siwumndeni ingakho iBhayibheli likhuluma indaba ukuthi sabazalwane brethrens uma lithi sabazalwane lisho ukuthi we are siblings we are brothers and sisters hallelujah so uma sesikholwa sesindiswe siwumndeni so as umndeni kubalulekile ukuthi uhlanganyele nama family members akho uyazi ukuthi
uma kuthiwa unomndeni wakho uhlala le kude umndeni wakho awuhlali nawo ngisho ukuzwana kwenu akubi kahle kuba kahle uma abantu behlala bendawonye bezwana behleli ndawonye baba nomqondo munye babe nokucabanga kunye babe nokwenza kunye indaba ngoba sebajwayele ukuthi bahlale ndawonye so nathi njengabazalwane nabantwana bakaNkulunkulu siphoqelekile bazalwane ukuthi asibe abantu abahlanganyelayo asibe abantu abazwanayo sibe abantu ababumbene sibe abantu abaphilisanayo ngoba uma umzalwane umele ukuthi uphilisane nabanye abazalwane so asiqede namhlanje nawe ubona ukubaluleka kokuhlangana ubona ukubaluleka kokuzwana nabanye abazalwane ngiyacela sifunde izwi kaNkulunkulu lapha na uJohn wokuqala 1 John chapter 1 uverse 3 wakhona uthi uverse 3 wakhona uthi lokho esikubonileyo sakuzwa sinishumayeza khona nani uJohn uthi lokho sikubonile sakuzwa sikushumayeza khona nani message ukuze nani nibe nenhlanganyelo nathi ukhuluma nabazalwane uthi lokho thina sikushunyayezwe sakutshela nathi sikunikeze nina nathi exactly lokho thina sikutholile sikudlulisele kini uthi sikwenze lokhu ukuze nani nibe nenhlanganyelo kanye nathi remember abantu laba baphile noJesu bahamba noJesu bagcina sebemunye sebezwana sebekubona kunye sebekucabanga kunye befidwa uJesu isifundiso uma sebefitiwe uJesu isifundiso uJesu mayesengasekho sebuyele emazulwini lithi iBhayibheli ke bathatha lezo zinto ababeyifundiswa uJesu bayidlulisela kubantu uma beyidlulisela kubantu bathi senzele ukuthi nani nibe nenhlanganyelo kanye nathi ngamanye amazwi uma kade bewu12 abafundi bakaJesu baba u120 laba ba120 baendaba beba nokuhlanganyela laba bawu12 baendaba bebesifundiso sinye nalaba bawu12 baendaba babemqondo munye nalaba bawu12 umibandla landa kwanda abantu abazogcina benokubona okufanayo ngenxa yokuthi nabo laba bashunyayeziwe bashunyayezwe into abayithathe kuJesu and ukuhlanganyela kwabafundi kuJesu kwenza ukuthi notholwe abafundi aphinda ahlanganyele futhi nabo abafundi kuJesu angazi noma uyayizwa kahle lento ukuthi once akunikeza into lena sesiyitholile sikunikezela ukuthi uhlanganyele kanye nathi ngamanye amazwi kunjengetafula izwi laNkulunkulu njengetafula la esifike sihlale khona sifeaste khona thina sonke sidle khona thina sonke mina ngidla nawe izwi laNkulunkulu ngoba nami ngafidwa lona izwi laNkulunkulu abangaphambili so kwenza ukuthini lo kwenza ukuthi sibe munye kuhlanganyeleni kuKristu Jesu ngoba sihlangane ngalento esihlanganisile izwi laNkulunkulu so uthi kuJohn ukuze nani nibe nenhlanganyelo nathi usethi ke kepha thina sinenhlanganyelo noyise nanendodana yakhe uJesu Kristu ngamanye amazwi uma uJohn ekhuluma nabathize ukhuluma nabo laba bathize uthi fanele nibe nenhlanganyelo kanye nathi ngoba nathi sinenhlanganyelo nathi Hallelujah yamnandi indaba kaNkulunkulu thina siza kulabo abasinikeza ivangeli ngoba nabo banenhlanganyelo nalabo futhi nabo abanikeza ivangeli so nathi ke njengabazalwane nabantwana bakaNkulunkulu sinikeza izwi likaNkulunkulu silandela ukuthi asihlanganyeleni kanye nani ezwini likaNkulunkulu ngoba nathi sihlanganyela noNkulunkulu endodaneni uKristu Jesu so ukuhlanganyela abazalwane kubalekile ukuthi sihlanganyele sonke and ukuhlanganyeleni kwethu sihlangene kuNkulunkulu sihlangene kuKristu Jesu uma kungathiwa omunye nomunye uzenzele wakhe nomunye uzenzele wakhe lapha singekho thina kuKristu Jesu kodwa mangike uKristu Jesu nawo kuKristu Jesu nomunye kuKristu Jesu sitholana phakathi thina sonke kuKristu Jesu kuba njengomuntu owenza umcimbi invite abangani bakhe abahlukene uthi uyafika emcimbini ufice nomunye umngani wakhe esemcimbini nawe umenyiwe hawu nawe ukhona lo ngoba ninale common friend eninayo mhlawumbe kungazi ukuthi umenyiwe emcimbini nitholana senitholana phakathi nala naye kuKristu Jesu omunye uqhamuka lapha omunye uqhamuka kwelinye izwe omunye uqhamuka lapha kodwa mase sindawonye sihlanganyela ekukholweni esithola ngendodana okuKristu Jesu
Uma ke sesihlanganyele khona masingakuyeki futhi ukuhlangana. Uyaqhubeka uJohane kuverse 4 uthi sesiya nilobela lokhu ukuze intokozo yenu iphelele. Kunentokozo etholakala ekuhlanganyeleni, kunentokozo etholakala ebudlelwaneni. Uthi ke ikuze intokozo yenu iphelele. Mase verse 5 nandi izwi esalizwa kuye sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sesihamba ebumnyameni sinamanga asenzi iqiniso. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Lisho ukuthina izwi kaNkulunkulu lithi uma mina ngihambe ekukhanyeni nawe uhambe ekukhanyeni kusho ukuthi sinokuhlanganyela ngoba sobabili sihamba ekukhanyeni. Kodwa uma omunye ehamba ekukhanyeni omunye ehambe ebumnyameni lithi asinayo ke inhlanganyelo. Manje thina ngoba sesiyakholwa sesisindisiwe silandiwe ubumnyameni bethu salandelwe ekukhanyeni. Uma ngifika ekukhanyeni ngihlangana nawe ekukhanyeni ngihlangana nomunye ekukhanyeni kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi sinokuhlanganyelo kuye uKristu Jesu. So indaba yethu yokukholwa ayigcini nje iphelele ekutheni wena uyakholwa uwedwa nami ngiyakholwa lapha nomunye uyakholwa lapha, kodwa isilanda sonke indaweni la isilanda khona sizohlanganyela. So kubalekile sihlanganyele embusweni, singagcini nje ngokuhlanganyela embusweni futhi siphinde sihlanganyele futhi nasebandleni ngoba ukuya kokhonza uhlanganyela nabazalwane uphinde uzwa ube nobudlelwane nabazalwane kubalekile kakhulu empilweni yethu yokukholwa. Ngiyanxusa mntaka baba, ngiyacela mzalwane ukuthi hlanganyela nabazalwane. Sunday bengikhuluma ngama-pillars ethi ayi-12 and le engikhuluma ngawo namhlanje enye yama-pillars engicabanga ukuthi abalulekile kakhulu. Kukhona iverse esilifundile nani on Sunday kuma-Hebrews chapter 3 uverse 12 wakhona uthi xwayani bazalwane ukuba nako yedwa kini kungabikho inhliziyo embi. Xwayani ukuba nako yedwa kini kungabikho inhliziyo embi engakholwayo emhlubukisa kuNkulunkulu ophilayo. Lithi iBhayibheli asibe careful sixwaye mangabikho kuthina umuntu onenhliziyo embi emhlubukisa kuNkulunkulu ophilayo. One thing esengaye ngayibona ile ukuthi uma uSathane efuna ukutshala into yakhe kumuntu, into yokuqala asuke ikubona ukuthi uthight kuyona yile ukuthi uyahlanganyela nabazalwane, uyakholwa abazalwane njengebandla lithatha njengomndeni wakhe. Uma sefuna ukukususa uqala akakususi kuNkulunkulu, ufuna ukukususa ebandleni, akususa kulabantu ohlanganyela nabo, because once akususa kulabantu ohlanganyela nabo kulula ukuthi uphume nakihebe. iBhayibheli litshela ngensizwa elithi yayihlala emathuneni, and lensizwa hlezi ngikhuluma ngayo ukuthi uSathane wenza exactly that. Uma efuna ukukhipha ekukholweni uzokuthatha ukuhlalisa emathuneni, and lapha emathuneni akekho umuntu okuthandayo emathuneni, akekho umuntu okhuluma nawe emathuneni. Emathuneni uyithola usuwedwa le yansizwa nje ubili lapha emathuneni, uJesu eyifica lapha emathuneni i-isolation. Ishiye ekhaya abantu abayithandayo, ishiye ekhaya abantu abayinakekelayo, abayikhulekelayo, abayithandayo. uSathane wayeyihlalisa le emathuneni iyodwa. Sizwe sithi namadimoni amaningi, ithi no legion, ithi igcwele amadimoni, ithi ngoba maningi amadimoni akuyona. Yini uSathane uyisuse kubantu abayinakekelayo nabayithandayo wayisa le kude. Noma uSathane ke efuna dila nomntwana kaNkulunkulu nomzalwane efuna ukumkhipha ekukholweni, umkhiphe ebandleni eqala. One uqala uSathane akulovise enkonzweni, ubone uqala sengilove ngani akwenzakala lutho, ngisaphila nempilo yami isaqhubeka ngendlela ejwayelekile, ngise right nje, ngisengalova nokwesibili aphinda kulovise nokwesibili, kwesikhathi aqhathe nabazalwane.
njengoba sifunda la akhathe nabazalwane akwenza ube umuntu ongazwani nabazalwane kwesikhathi ashintshe inhliziyo yakhe ibe yimbi ugcina usubona izinto ezimuncu enkonzweni usubona abantu ongabafuni ubona abantu ongabathandi kanti usathana wenzela ukuthi akhiphe kubona labantu ugcina usuku isolation usuwedwa lesikhathi esiningi abantu abanjalo endaba umuntu enenkinga mhlawumbe vela agula la lesibhedlela angithi vele wena usuku isolation end up engekho umuntu futhi okubonayo nobonayo ukuthi awukho basuhlala isikhathi eside vele mhlawumbe ungayi kohlangana nabazalwane end up ungasalifuni ibandla uthi vele abazange bazi banginakekele nginje ukhohle ukuthi wena waqala wahlehla kubazalwane wena esaqala masithi hayi mzalwane woza siyokhonza kunenkonzo ethize uthi hayi mina hayihlanganyelani nina nizenza ngcono nahlanganyelani uhlehle wena ayikho into eyinkinga njengomuntu ohlehlayo because uSathane usebenzisa leyo ukuthi akuhlehlise kubantu abakuthandayo nabakunakekelayo uma efuna ukudila nawe wedwa so lithi iBhayibheli masixwayele makungabikho kuthina umuntu ozogcina ehlubuke ephume ekukholweni ngiyawuthanda uverse 13 wakhona uthi kepha yakanani imihla ngemihla kusathiwa namuhla ukuze kungabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono lithi iBhayibheli asiyakaneni ngamazwi uma kukhona umuntu ombonayo ukuthi kukhona la sephambuka khona endleleni myale mntaka baba asikhuzaneni kahle asikhuzaneni hayi mzalwane umzalwane awukwenzi lokho izwi kaNkulunkulu alizivumele ukuthi senze ukuthi mosukwenza u1 no2 no3 once wenza njalo usize umuntu wophule umuntu ekufeni nasebhujisweni message uverse 14 wakhona ngokuba sesingabahlanganyela kuKristu ngokuba sesingabahlanganyela kuKristu hayi yayibona ke indaba thina mina nawe sesingabantu abahlanganyela kuKristu ayingabikho into esihlukanisayo nesisusayo kuKristu ngoba sitholana khona kuKristu siyaphoqelelwa kufanele sizwane kufanele sithandane ngoba sihlangana khona kuKristu akufunakala mawukholwa umzalwane ube nabantu ongabafuni ekukholweni nasenkonzweni ngoba labo bantu labo unokuhlanganyela kanye nabo kuKristu sikhuluma ngebandla eliphelelekile lokumhlaba wonke umbuso wonke kaNkulunkulu kodwa kebandleni futhi la ukhona uphoqelekile umele ukuthi uzwane nabo bonke abantu unokuhlanganyela nabo kuKristu futhi even nasebandleni ke futhi mase liqhubeka izwi kaNkulunkulu lithi uma sibambisisa ithemba lethu lokuqala kuze kube sekupheleni sibambisisa ithemba lethu lokuqala kuze kube sekupheleni ngoba uma ukholo umzalwane umntwana kaNkulunkulu hlanganyela nabanye abantu zwana nabanye abazalwane ebandleni yiba nobudlelwano nabanye abazalwane umuntu ozokusiza empilweni yakho umzalwane umuntu ozokutshela ukuthi kuyaqashwa endaweni ethize umzalwane ozohlangana naye enkonzweni umuntu ozokuthiphisa ngento ethize ekufuna ukuthi uyigweme umzalwane ozohlangana naye ebandleni ngoba simndeni la siyifemele endlini kaNkulunkulu so umelo ukuhlanganyela nabanye abazalwane bawusizo umuntu nomuntu ingakho iBhayibheli likhuluma indaba enkulu encwadini yeZaga uchapter 27 indaba enkulu kakhulu iZaga chapter 27 verse 17 lithi insimbi ilola insimbi nomuntu ubuso bomunye yayizwa insimbi ilola insimbi nomuntu ubuso bomunye uyazi ukuthi mawumuntu nje uphila usizwa umunye umuntu ngisho kuthiwa khona into ekhona mhlawumbe ngabe isekhanda kuwena ngabe isebusweni kuwena usizwa omunye umuntu njengesibuko kuwena uyakwazi ukuthetha hayi mzalwane khona into ehleli la hayi mzalwane sula la hayi mzalwane ngoba abantu bayasizana so iBhayibheli lithi insimbi lola enye insimbi ngamanye amazwi uma umuntu uyabadinga abanye abantu ukuthi bakusize ohambeni lakho lokuphila nje mawumuntu uphila emhlabeni umelo ukuzwana nabantu angisasho abantu ababi
kodwa umele ukuzwana nabantu. Okumnandi kakhulu ukuthi mawusebandleni yiba umuntu ozwanayo nabazalwane. Ayikho into emnandi ukuthi ebandleni masikhonza from time to time uzwa kuthiwa awuxhawulisa umakhelwane wakho, ubingela umakhelwane wakho. Mzalwane ngisho kuthiwa ulikhulu kangakanani, xhawulisa umakhelwane. Because lo muntu oseduze kwakho uyena umuntu ozokusiza. Uyazi ukuthi makuthiwa uyaxoxa nomuntu ohlele eduze kwakho enkonzweni kuyakhonzwa, uyokutshela into obuyidinga ngempela, uyokusiza ngempela lowo muntu. Abanye abantu ukhona abantu esasingabazi, safika ekukholweni sahlangana nabo, sakhonza ebandleni elilodwa, sa-end up sezizwana nabo, sa-end up sebe njengomndeni kuthina, sa-end up sebefana nabafowethu nodadewethu. So uyabadinga abantu ozophilisana nabo, ozoba nobudlelwano nabo, ozozwana nabo endlini kaNkulunkulu. Kubalulekile kakhulu ukuthi ube umuntu ophilisanayo nabantu, ube umuntu ozwanayo nabantu, ngoba uma uwedwa awuyibona ufana nobani. Ma uwedwa uyibona ufana nobani. UMshumayeli uyibeka kahle le ndaba. UMshumayeli chapter 4 uverse 9 wakhona uthi kungcono ababili kunoyedwa. Kungcono ababili kunoyedwa. Because ma umuntu uphila awukwazi ukuphila ngawedwana. Kungcono ababili kunoyedwa. Lithi ngokuba banomvuzo omkhulu ngomshikashika wabo. Uma kuthiwa sibamba into mhlambe sibamba le podium le elapha ngwami, uma ngingedwa I might struggle. Kodwa uma kuthiwa sibamba sibabili, ngibamba ngala nomunye ubamba ngala, hayi kubalula kakhulu. Siyithatha siyoyibeka la ekufanele siyoyibeka khona. Nanoma yiphi into mawunomuntu okusizayo, impilo ibalula kakhulu. Uyithatha kalula into uyoyibeka la ekufanele. Nale mpilo yethu ke yokukholwa lithi iBhayibheli bangcono ababili kunoyedwa. Uverse 10 wakhona uthi ngokuba uma bewa omunye uyamvuza umngane wakhe, kepha maye kuye oyedwa lapho ewa engenawo wesibili wokumvuza. Uyayizwa leyo? Maye kulo yedwa uma ewa engenayo wesibili wokumvuza. Mntaka baba, mawuphila uphilisana nabantu, uzwana nabantu kakhulukazi abazalwane, uhlezi unabantu abazakusupporta, abazokusekela. Ngisho ukuthi ushonelwe unabantu abazokuhambela, abazokunakekela up until uzungcwabe, even after mhlawumbe usungcwabile. Uma kuthiwa uyagula unabantu abazokuhambela, abazokukhulekisa, mawuwedwa uzokwenza njani? Mawuphila nje uwedwa uzokwenza njani ntaba? Umele ukuthi uphilisane nabantu, umele ukuthi uhlanganyele nabazalwane. Lithi ke uma ewa eyedwa uzomthatha apho uzomvusa. Ukuthi uyahamba la emgwaqweni uhlangane nabantu bebudlile impela bebuhlabile, ufice eqwatheke omunye, uthi lo munye kushuthi yena uginye kakhulu lo munye, ubuhlabe kakhulu lo munye. Kodwa uthola khona omunye naye ubuhlabile, kodwa usekela umngane wakho, uhambe embamba lo akawi, lo efanele ngabuya kuba unomngane wakho omsizayo. Nasakholweni bazalwane, umele ukuthi labantu abakusurroundile yibana zwana nabo, zwana nabazalwane, philisana nabazalwane ukuze impilo yakho nje yokukhula. Uverse 12 wakhona uthi futhi uma ababili belele ndawonye banokufudumala, kepha oyedwa angafudumala kanjani na? Nakuba umuntu ahlula oyedwa, ababili bayawuma phambi kwakhe. Nentambo yemicu emithathu ayisheshi ukuqashuka. Lithi iBhayibheli uma umuntu eyedwa akakutholi ukufudumala, kodwa uma khona omunye uyakuthola ukufudumala. Eyinkingeni zabazalwane ababhekene nazo kulula ukuthwalisa. Lithi iBhayibheli masithwalisaneni. Kulula mawunabantu ophilisana nabo ukuthwaliswa imithwalo obhekene nabo. Kulula ukukhulekiswa, kulula ukulekelelwa ezinkingeni obhekene nazo. iBhayibheli likhuluma into enkulu kakhulu. Lithi umuntu elwa nomunye noma ebhekene nomunye, lithi mhlawumbe lo muntu angamehlula mayedwa, kodwa ababili lithi bangama phambi kwakhe.
ngamamazwi noma ngabe kade ujahwa wama ujahwa wathola omunye wesibili ubuya usunesibindi awuyithembile wena mthemba ukuthi khona nalomunye ohamba nawe uthi ya ashona khona ngoba uma nibabili ungasewedwa you are stronger. Lithi iBhayibheli nentambo emicu mithathu ayisheshi uqashuka. Uma uzothatha ihuli uyibophe ngisho ngathi uyibophe esihlakaleni laba babopha amahuli umuntu eyidonsa nje mayiyodwa iqashula kalula. Kodwa uyayibona abantu beyiphotha ibe imicu mningana ngoba istronger mayinjalo. So nasekukholweni bazalwane simele ukuhlanganyela nabanye abazalwane. Simele ukuzwana nabanye abazalwane. Simele ukuphilisana nabanye abazalwane. Awukwazi ukuphila nje uhamba wedwa, awukwazi ukuthi hayi mina ngiright ngingedwa, ngithandaza ngedwa, ngihlanganyela ngedwa, izwi ngilifunda ngedwa. Ayikho into emnanje uma usulifundile izwi kaNkulunkulu uthola abanye ozolishare nabo, ulixoxe izwi kaNkulunkulu, ulixoxe nabo. Uyazi ukuthi ugcina ubusiseka kakhulu because uthi uyalixoxa nomunye naye afaka okwakhe naye ukumbusisayo, uphinde ubusiseke futhi uphinde umnikeze ukubusiseka kwakho nomunye aphinde ngoba awuwedwa awuphili wedwa. uJesu uyenze lento yalula kakhulu. Uma uJesu elenge esiphambanweni, ngiyazi kade sikhuluma le ndaba ngephasika. Uma uJesu elenge esiphambanweni, lithi iBhayibheli lapha ezansi kwesiphambano kwakhona umfundi ayemthanda kakhulu. Uma uphinde bheka futhi uJesu lapha ezansi kwesiphambano kukhona futhi uMaria. uJohn chapter 19 verse 26 uthi kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi loyo wamyisa kwakhe. Uyayizwa indaba? Kusukela ngaleso sikhathi umfundi wamyisa kwakhe. Uma uJesu ebuka ukuthi labantu kade ngiphila nabo, uMaria nangu useyedwa lapha, uJohn nangu useyedwa lapha, uJesu umebona ukuthi akwazi lowana aphile yedwa nalowana aphile yedwa because siyadingana abazalwane. uJesu banikeza umyalelo ukuthi abahlangana, uthi omunye akabheka omunye nomunye akabheka omunye ngoba simele ukubhekana abazalwane, simele ukunakekelana. Nanoma ubala la emhlabeni ophilayo uyabadinga abantu abazokunakekela. Ngisho ngathi uyibona ustrong kangakanani, ngisho ngathiwa uzibona ungasweli umuntu, ungadingi umuntu, khona izikhathi ezifikayo la okuba kuthi osololo mawuzothola iphone call evela komunye umuntu ethi ngiyakucheck, ethi ngiyakubheka ukuthi uright yini. Mawuzothola imessage, mawuzothola uWhatsApp ovela komunye umuntu othi ngiyakucheck ukuthi uright yini, uthi angikho right, athi kwenze njani, umchazele, akululeka akukhuleke. Uyamdinga umuntu onjalo because uma kungasekho umuntu oza kuwena kunakekele, kusho ukuthi unenkinga. And uma sesikhola sesisindisiwe, umele ukuba nobudlelwane nabantu, umele ukuhlanganyela nabantu. Cela sifunde incwadi uLuka chapter 22. Luka chapter 22 uverse 31 wakhona uthi, Simoni, bheka uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni. Njengoba ukholwa nje, uSathane uyakufuna. Ufuna ukunihlunga njengokolweni. Njengoba sihlangene sabazalwane siyibandla. uSathane akekho happy. uSathane ufuna ngaso sonke isikhathi ukuhlukanisa abantu. Inhloso kaSathane ukuhlukanisa abantu. uJesu ke utshela uSimoni, utshela uPeter, uthi uSathane unifunile ukunihlunga njengokolweni. Uthi kepha mina ngikunxusele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Ukukholwa kwakho kungapheli. Usethi wena ke nxa usuphendukile uqinise abafowethu. uSathane ufuna ukunihlukanisa. Uthi wena Peter, uthi uJesu wena Peter ukukholwa kwakho makungapheli. Uthi mawusu strong qinisa nabafowethu. Because la ekholweni bazalwane
usathane ufuna ukusihlukanisa. Usathane ayikho into ethandwa isithe esusathane njengeyanhlukwana. Ayikho into ethandwa usathane njengedivision. Lithi iBhayibheli usathane ufuna ukunihlukanisa njengokolweni. Uthi wena Peter ngiyakukhulekela, ngiyanxusela ukuthi qina ube namandla. Uthi mase uqinile usuyeqinisa nabanye abantu. Ngoba nakhona kube eqineni kwethu asiqini kanye kanye. Uma umunye eseqinisa eqala, akaqinisa eqala kwazi uqinisa nabanye abantu. Uma umunye esehilile, akahile akwazi ukusiza nabanye abantu futhi bahile. La ekholweni sisizwa ama-experiences wabantu. Amanye angekho mahle abantu. Uma umuntu ethe go through inkinga, uma sekuwomunye odlule inkinga, kuba lula sekufika omunye afika amqinisa. Yini? Ngoba abangaphambili nabaye bakusizile wena ukuthi bakukhulekise uNkulunkulu aqinise, nawe uqinisa nabanye abantu. Because indaba yokukholwa ayikho mayelana nomuntu oyedwa. Indaba yokukholwa imayelana nabantu abaningi. Usu strong, qinisa nabanye abantu nabo ukuthi ababe strong. Ususizakele, siza nabanye abantu nabo basizakele, basizakala. Izwi kaNkulunkulu likubeka beclear ukuthi Peter, mase uright, qinisa nabafowenu. Siza nabafowenu. Sikhonela lokho bazalwane ukuthi wonke umuntu asizaneni, asithandaneni. Uthi omunye umhlabeleli uNkulunkulu luthando, masithandaneni. Nathi simele ukuthandana ngoba uNkulunkulu luthando. Kodwa sithandana into esisiza ekuthandaneni kwethu ubudlelwano. Ukuthi njengoba sinobudlelwano noNkulunkulu, sinobudlelwano noKristu, sinobudlelwano futhi nomunye nomunye. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 10 uverse 20 wakhona. Base Korinte bokuqala chapter 10 verse 20 uthi kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe bakuhlabela amadimoni. Kabakuhlabela uNkulunkulu. Kepha ngithanda ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Ekuhlanganyeleni kwethu awuhlanganyeli nombani. Awuhlanganyeli nombani. Uhlanganyela nabantu aba-right. So njengoba sila khona abantu aba-right. Akufunakala uhambe yonke imicimbi uthi hayi ngiyalapha. No, akufunakala uhambe yonke indawo. Yibheke into eyihambayo. Because so end up sewuhlanganyela nezinto engafunaki uhlanganyele nazo. Lithi iBhayibheli labantu laba mabehlaba bona bayitshela ukuthi bahlabela izinto zabo ezithize kanti bahlabela amadimoni. Lithi iBhayibheli kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Kusho thina uNkulunkulu akathandi sibe nenhlanganyelo namadimoni. Yingakho uPawulos ebhalela labazalwane ethi mina angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Bheka uthi ningesiphuze isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni. Ningehlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. Ngamanye amazwi uma uhlanganyela aphela ukuthi uhlanganyela nobani. Ngathi ngoba sikhuluma indaba yokuhlanganyela ngoba sikhuluma indaba yobudlelwano, uhamba uba nobudlelwano nawo bonke abantu. Cha, sikhuluma ngabantu bokholwa. Sikhuluma ngabantu enihlanganiswe nabo uKristu Jesu. Sikhuluma ngabantu enihlanganiswe nabo uNkulunkulu. Ungahamba uvula ngomthandazo ematiyeni ngoba uthi uyohlanganyela. Uvuthi mangayo kovula ngomthandazo bazoshunya izoba hey. Uyohlanganyela nabo phela manje emadimonini. Angithandi ukuthi ube ngohlanganyela ezimona enjalo. Sengizovala. uJesu wenza umthandazo. Ngiyawuthanda lo mthandazo kaJesu. Ngiyacela ukubreaka down nani. Siubheke awenza lapha encwadini kaJohn chapter 17. Uverse 8 wakhona uthi ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Babamukela bazi isibili ukuthi ngavela kuwe. Bakholwa ukuthi wangithuma wena. Ngiyabakhulekela bona. Angikhulekeli izwe kuphela
labo ongiphe bona ngokuba bangabakho. Konke okwami kungokwakho nokwakho kungokwami. Ngikhazinyelisiwe kubona. Angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe, Baba ongcwele, bagcine egameni lakho labo ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Ukuze babe munye njengathi. Hayi bazalwane, even uJesu sithandazela ukuthi njengoba yena emunye noNkulunkulu, njengoba yena emunye noMoya oNgcwele, nathi ke manje sesimamukele yena ngezwi alikhulume kithi. Ukwamukela kwethi izwi samukele yena. Ukwamukela kwakhe yena samukele izwi. Ukwamukela kwakhe yena samukele noBaba uNkulunkulu. Ukwamukela kwakhe yena samukela noMoya oNgcwele. Uma simamukele ipackage enjalo, uthi thina uthatha nathi usisa kuyena uBaba. Uthi ke ufuna ukuthi nathi sibe munye njengaye noBaba. Manje le nto leyo i-challenge kuthina abazalwane, i-challenge kuthina abantwana bakaNkulunkulu ukuthi asibe munye, asizwaneni, asiphilisaneni. Uthi verse 12, lapho ngisenabo ezweni ngabagcina egameni lakho labo ongiphe bona, ngabalonda. Akakho kubo owalahleka, kuphela indodana yokulahla, ukuba kugcwaliseke umbhalo. So uthi uJesu sigcinile, wasigcina kuye. Uthi phela uma egcina abafundi bakhe bagcinela kuye, munye kuphela owalahlwayo, okuJuda Iscariot. Nakhona futhi uthi ukuze kugcwaliseke umbhalo. Usethi ke sengiza kuwe kaloku ngikhuluma lokhu ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Uthi mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda, ngokuba bengesibo abezwe njengalokhu nami angisiye owezwe. Angiceli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Abasibo abezwe njengalokhu nami angisiye owezwe. Uthi ke bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Njengalokhu wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Bheka lana ku verse 19. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Ngamamazwi uthi uJesu akaceleli kuphela abafundi bakhe laba yenabo ngaleso sikhathi. Usethi ke nabo bonke abazokholwa yilabo uJesu abathumayo nezwi labo. Uthi nabo bangena kulo mthandazo. Ngamazwi nami nawe umntaka baba singena kuona lo mthandazo uJesu awuthandazayo, nawe ucela kuNkulunkulu, acelela abafundi bakhe. Uthi ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Yayizwa lo? Uthi uJesu sicela ukuthi sibe munye. Umthandazo kaJesu ukuthi sibe munye kusemthandazweni kaJesu, and uyiphinda kaningi lento ukuthi uJesu uthandazela ukuthi sibe munye. Uthi njengoba naye noBaba bemunye, nathi futhi usifuna simunye uJesu. Uthi nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona, ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Jesus. Uthi mina kubona nawe kimina, ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazi ukuthi wena ungithumile, wabathanda njengalokhu ungithandile. Bazalwane, uJesu uthi asipheleliswe ebunyeni. Leyo bunye, le unity uJesu ufuna siphelelisele kuyo. Uthi uma yena emunye noBaba, nathi uyasithandaza ukuthi asibe munye, thina sisodwa sibe munye
njengoba naye munye nobaba. No angazi uma uyayizwa yini lento. Le ndaba isiphoqa ukuthi sizwane. Le ndaba isiphoqa ukuthi asithandane. Le ndaba isiphoqa ukuthi asihlanganyele. Le ndaba isiphoqa ukuthi asihlezi sindawonye. Iyasiphoqa. Iyasiphoqa. Njengamanje siyazi ukuthi uJesu ungakwesokunene sikaNkulunkulu. Uhleli ngakwesokunene. Kusho iBhayibheli lithi uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu. So wena indaba wena uthanda ukuhlala wedwa ekhaya thina sibe sihlangene. Indaba wena ungazizwa kahle uma uhlangene nabazalwane. Indaba wena ungabaphiwa abazalwane. Asihlanganyeni bazalwane. Asihlanganyelaneni. Asizwaneni, asibe munye, asibumbaneni, akube nobunye. Akube khona uzwano, akube khona ukuthandana. Uma sabazalwane, uma sabantwana bakaNkulunkulu. Ikakhulukazi uma siyibandla elilodwa. Ngisho ukuthi uweyiphi branch. Ayikho into emnanje ukubona amakuhlangene, masihlangene sabazalwane. Uthi iphasika, uthi uyahamba la ezinkundleni zokuxhumana ufica umzalwane akuleya branch, ushuthela umzalwane akuleya branch, bajabulelana ukubona abazalwane because simunye abazalwane. Simunye ebandleni, simunye embusweni. Yeyani iyanhlukwana. Angisho khona iyanhlukwana, but I'm teaching against iyanhlukwana. Because uNkulunkulu akakufuni ukwahlukana. Ufuna sihlezi sithandana sindawonye. Cela ukuma lapho namhlanje. But ngiyakuchallenge mntaka baba ukuthi hlanganyela. Hlanganyela nabazalwane. Hlanganyela nebandla lakho. Thanda abazalwane, be on time. Kujabulele kuba senkonzweni. Ngathi makuthiwa kusenkonzweni mase kuthiwa sekuyashunyayelwa usuthi thatha isikhwama sakho uyaqhalaza uyaphuma uyapi ngoba ayikho into ejahile. Hlala phansi. Kuhle komunye kwathi hlala phansi thokozana. Hlala phansi thokozana. Uthokozelele ukuhlanganyela nabazalwane. Uma kuthiwa uSunday ilangazelo iyofika ni Sunday. Mina ngilangazele kabi Sunday bazalwane. Sunday ngilangazele kabi. Ngiyakuyona iSunday. Ngilangazele kabi iSunday. Le Sunday siyakuyona. Hallelujah. Ngilangazele kabi Sunday. Ngilangazele ukuthi sihlangane sihlabelele praise and worship team yethu powerful. Sunday bebeyingelozi bebedleze imhlophe mntakaba. Powerful. Mawungena lapha wamungelwa ama-asha ethu ngesmile. Uzohlanganyela. Futhi kuba mnandi uthi ungena lapha eminyango wesonto ubusubonile wahlangana nabazalwane ababili abathathu waxhawulana nabazalwane wahagana nabazalwane ababili abathathu. Uyafika ama-asheni ama-asha kushanga ngesmile uyongena phakathi. Mawungena phakathi praise and worship team yethu iyahlabelela siyagida kumnandi siyadumisa uNkulunkulu kumnandi ngendlela esimangaliso. Uthi usabheke lokho bekhona thatha uhlelo abethatha uhlelo Sunday bathatha uhlelo uSunday abelithatha uhlelo ehamba nalo uhlelo inkonzi lemnandi ngoba kumnandi masihlangene. Uthi eqhamuka umvelase lapha yana zokwenza ama-announcement uyazi kuvele kube mnandi kwona ama-announcement ngoba sihlangene. Ake qhamuka usilapha esinike vele kube mnandi ngisho ukunikela ngoba unikeliswa umuntu unikela kanye nabantu ohlangene nabo. Angiphathi mase kufika izwi kaNkulunkulu. Usuphethe into yakho yokubhala, usuphethe ipen lakho, usulangazelele izwi kaNkulunkulu. The Sunday siphuma kuyona cishe angiyena umuntu okhipha abazalwane lesi cishe sibe late ngo 30 minutes. Cishe uqala mhlawumbe ngiqanga iminister abazalwane babe siphume late ngalesa sikhathi siphume ngaso. But ngibona abazalwane behleli phansi belalela izwi kaNkulunkulu. Ngoba kumnandi masihlangene. Angisho ukuthi sophinde siphume late no ngesisaphuma late kodwa kumnandi masihlangene ngoba simele ukuhlangana simele ukuhlangana sibe ndawonye sikhonza sibe munye sijabule kube mnandi egameni lika Jesu kunomvuzo kunokuphila okuphakade. Cela kuma lapha namhlanje cela ukuthandaza babe egameni lika Jesu uNkulunkulu onamandla isongo sithonga uJesu. Siyabonga baba
ntambama izwi lakho. Siyabonga baba ubuhle bakho nomusa wakho ongaka. Sikunikeza udumo Nkosi egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Le ndaba esikhuluma ngayo egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Qinisa abantwana bakho, qinisa abazalwane bakho, babe strong ehlanganeleni, babe strong uNkulunkulu namandla ebunyeni, babe strong ebudlelwaneni nabanye abafowabo nodadewabo ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Sipha amandla Nkosi okuphikelela ezwini lakho nasevangeni lakho ngegama lika Jesu Kristu inkosi yamakhosi. Amen. Siyabonga bazalwane. See you next time. Amen.